Ngicabanga ukuthi isimo sakho sizoma mayikhona abantu abakushiyile empilweni yakho. Ukuthi abantu bakushiyile bethu akuzoshintsha isimo ukuthi ibhola lizokhuphuka. Buku uNowa mfethu, uNowa mfethu umkhumbi mewakhe. Uwakhe uNowa umkhumbi ungekho entabeni. Uwakhe uNowa umkhumbi uphansi. And uNowa angatshelwa ukuthi situation yomkhumbi masekuphele ama-flats izoba umkhumbi ungasekho la ubukhona. Umkhumbi uzobe usukwenye dimension. Akatshelwanga lokho kodwa utshela ukuthi weNowa balekela nanka ama-flats ayes ngene emkhumbini. The more ama-flats bethe shaya mfethu umkhumbi kaNowa ubushintsha direction. The more ama-flats eshaya mfethu umkhumbi kaNowa mfethu ubushintsha ama-level mfethu. Sibone mhlazane sekuphela ama-flats kwabonakala umkhumbi kaNowa usume ey'ntabeni eziqongweni zentaba eHaralathi. Uyabona mfethu ukuthi sonke isimo mfethu esingenayo uNkulunkulu akashintshi uyasiyeka isimo phezu komuntu ngoba uyazi ukuthi lesimo sizoshintsha ilevel yakho obukade ukuyona. uNkulunkulu uyayiyeka mfethu inhlamba abantu abakuthuka ngazo ngoba uyazi lezo nhlamba sizizoshintsha isimo sakho. Yabona abafana mebevuka ekuseni bavuka ekuseni mfethu bathi mebeqalaza umgodi bethi sifuna ukubona ukuthi ibhola lethu lisavela yini, kanti ibhola lisekho emgodini selingaphandle. Uyabona mfethu ukuthi ngesikhathi imvula singena imvula ziyangena ibhola liyakhuphuka mfethu, ziyangena imvula ibhola liyakhuphuka, ziyangena imvula ibhola liyakhuphuka. Ngakusasa mebefika abafana babe befika ibhola lingaphandle mfethu. Ngizokhuluma nomlaleli namhlanje ozothi siyeke leso simo. Wena zama nje ukuthi uhlale esimeni sizokuphakamisa